Linabomvu emfanele kaphunga nomageba olumabala zibhadu yabe yalithinta liyahwaqabala igula TV lunathulela iMbizo yabaDletshe lona ngumcimbi obuhlelwe iNkosi yaseMdletsheni okubambisana nabanomzane bomuzi obuqhubeka ngempela sonto ezikundleni zemidlalo eNhlwathi kwaHlabisa. Izinsizwa kanye nomama besizwe bashiyelana enkundla begidela amakhosi aseMdletsheni kanye nomphakathi obuhambelele ngqophamlando yokwethula ngokusemthethweni ubumbana kwabantu baseMdletsheni okubikwa ukuthi bagcwele izwe lonke lase-Afrika. Umnumzane ubuzetsheni iMdletshwe iNyosi yeSilo ube ihubo laseMdletsheni wasehola amakhosi namalunga oMndeni wayongena ithendeni behlelelwe isihambeli kulo mcimbi behambele inkosi yaseMagadaleni eMpumalanga okuyizinto zikaNgomane owaba undunankulu wokuqala wesizwe samaZulu nowabeka yesilo sakwaDukuza esidlalweni. Umsindazo uphinde wandlalela ngomlando wabaDletshe eveza izinto ezenziwa amakhosi waphinde wacacisa ngendlo kuyiyona inobukhosi wasechaza ukuthi kangeni kakhulu embangweni okwakhe becacisa ngalokho kwashiwa ngoyise bakhe nobabamkhulu bakhe. Bakwamthethwa kuqala phambi koba sibuye sizoba sebukhosini bakwaZulu phambi koba ke sibe ubukhosi babaDletshe. Kuyintokozo kimi ngaso sonke isikhathi kwaphakathi kwabaseMdletsheni engeke ngithi uNgomane wasenzela lukhulu ngokukhulisa ingonyama uShaka eyabumba isizwe samaZulu kwaba undunankulu wayo wokuqala ephuma eMdletsheni. Uma uzocabanga isimo esasiyiso ngaleso sikhathi limakhosikhosi lelizwe ekhona onke amakhosi kodwa bese kuthi lo okhuliswe uNgomane kwaze wayombeka esihlalweni sobukhosi akwazi ukunqoba onke amakhosi kube nguye ubayede ezweni lonke lakwaZulu njengoba lazi ukuthi lingakanani. Ngiyaye ngithokoze njalo futhi ukuthi nanamhlanje onke amakhosi akwaZulu sihlala hleli kuso kuseyiso leso uNgomane aphuma nelembe wazolumisa kwaZulu. Kuyintokozo ke ma ngilapha ukuqala ngaye nje inhlamvu embili ezintathu njengoba kunguye owanikezwe igunya ingonyama uShaka kwayengesiyinkosana yabase sasa tumemthambeka igayithetha njengombandamane ngozeni oliphindi umbandamane ayensasana wena amagelebula ogelebula ibaya yazamadoda umkhoza ngakhozi kwamadlakazi akhoza ngengazi yazamadoda umacishacisha. Inkosi yaseMagadaleni ibongeka kakhulu ngokumenywa ukuba izobungaza nabakwabo yaseyixolisela amanye amakhosi angakwazanga ukuba ingxenye yombuthano wabaDletshe. Inkosi Mdletshe isimemo ngixolisela amakhosi uhoyi noSibosha abazange bakhona kuvela but ngabona ukuthi nokungcono ngiyite mina ngithi kuto supporta. Ngibonga kakhulu kuleli langa leli kuthi na next year nakhona kungayende kanjalo Mdletshe uhlanganise live laboMdletshe liphathe live labomkhulu kuze ukuthi ukhona ku-United isive United naboMdletshe bonke ngoba kubalekile lokuthi sibambane sikhumbule amasiko nakhona sibuyelele emuva le labo omkhulu bebaphila ngakhona ngoba thina asingilutho singibanyalo but bomkhulu bona ngalendlela bebahlangana ngakhona nalomhlaba ngalendlela. Inkosi uDlozi labaDletshe ubonge kakhulu. Inkosi uDlozi labaDletshe ubonge kakhulu ukuba khona kweNyosi phakathi kwabo njengesizwe wabonga nokuphinde abe yilunga lomndeni limqoka lokhu kulandela ukuba iNyosi iye yacacisa ngomlando ogcwele wobukhosi baseMdletsheni. Sibe nobaba onjengeNyosi. Sibonge kakhulu msindazwe ngegalelo lakho. Siyazi ukuthi windoda ehlezi imatasa kakhulu kodwa wayinika leli thuba msindazwe. uNkulunkulu akakubusise nzamela gwaza wona noma cisha cisha wona kasiphunga amampondo wona kamkhondo gobayo. Ngibonge kakhulu nabaphathi bomthetho abakhona lamaphoyisa. Sibonge kakhulu ipresence yenu ukuba khona kwenu kwenza wonke umuntu azizwe ephephile. Basindazwe lomi phambi kwenu indodana yohlwayi nesakhona
uhlwayi oluzalwa inkosi umkhayiphi. Inkosi umkhayiphi zalwa ubani? Zalwa inkosi uNtamnemidwa ngithi. uNtamnemidwa zalwa ubani? Umsushwana. Umsushwana zalwa ubani? Ezalwa umfusi. Bangibiza ngaleli gama kumkhulu wami uMhlomseni wathi iDlozi labaDletshe. Iciko lomculo kaMaskandi umkhathazo waziwa engomeni kaMroza Fakude esihloko sithi uFandame ujabulise abantu bebehambele lo mcimbi. Ezindabeni zeGula TV usiboniso Buthelezi eNhlwathi kwaHlabisa.